Before we can get anywhere, let me just make you aware and know that our guest Apple G is in the house, and he's just gonna be sharing with us his more information about his journey in music and his life in music. But before ngiba mude kakhulu, let me just allow our guest to introduce himself to you all wherever you are tuning into Mzansi Joburg City FM. Takababa. Yebo, sanibonani. Good ngiyaphila baba. All right. Sicela uzazise uzethule kubalandeli nabamameli bomzansi FM. Igama uAble G umculi, producer, music producer, multi-genre music producer and songwriter. Also an actor and a dancer. Yeah, so Able G umuntu solo kenza umculo empilweni yakhe. Multi-talented. Yebo. Okay ke mfowethu, ziningi izinto bongazenza nje beside the world of art. Now that uthi a dancer, an actor, producer and musician, right? Yini le engaka yakuheha kule life yomculo? Yabona ma umuntu unesipho ngeke ukwazi ukuthi usilawule ngoba sometimes it happens because me as a person who works as a 9 to 5 a normal job noma ngayeka nje a few months nje ukuthi hayi awuthi ngeke ngizibe umculo kancane kepha lo moya will always come and say na ingoma bhala na ingoma na ibeat dlala ibeat itone so dlala ikey so umoya lo ongiphushayo ongqugquzelayo ukuthi qhubeka ngalento Okay ke shuthi ke umculo ke wona lapha ekhaya bakhona mhlamba abake gawenza umculo ngaphambilini okanye wena nje ekhaya nje uyivula ndlela. Cha baningi namanje umkhulu wami osandu kumbeka manje ubaba kaMama ungitshela manje yonke leminyaka yakangitshela ukuthi khona umkhulu wami oso washona so uyithongo bekadlala isaxophone ahamba umhlaba wonke maye mabangibona babona yena bathi lo moya wakhe ungene kimi namboya abanye abaningi abo auntie abo malume bakhona namanje bayacula impela bayacula just that i-industry music ayifaki wonke umuntu nobaba wami naye side la kabo baba wami naye umuntu owangifundisa ukubhala ingoma yami yokuqala umculo into esekhaya impela. Okay, siyabonga kakhulu mfethu. Shuthi nje ithongo lasekhaya lona eliphethe lento le yokucula okanye umculo. So indlela soyihambile mfethu umculo okanye kule ndlela osoyihambile eziphi izinto ongayiqamba ongayikhomba ukuthi lokhu kunomthelela kulomuntu engiyena namhlanje, because everything that we do ihamba ibe nomthelela kulomuntu esiguquka sibe uyena. Niyazi lo mculo mina ungishintshile because yazi mawukhulela uzalele lokushini uhlangabezana nezigaba eziningi, crime, peer pressure, into eziningi nje uhamba nabantu wrong. So mina umculo wangisiza ukuthi because bengumuntu othanda nokuya esontweni, so wanginceda ukuthi ngichithe isikhathi sami esiningi esontweni nabantu abayenza izinto ezi right than ukuthi ngigcine sengenza izinto eziphuma endleleni. So umculo udlala indima enkulu empilweni yami ezi right. Asikhulume ngegama lakho ke kule industry art, Able G. Le gama lichaza ukuthini, libuyaphi, ubani waqamba le gama? uAble G igama ngaqanjwa omunye ubhuti ngasazi ukuthi usaphila, ubhuti wangikhulisa, ubhuti uvelaphi. Engisasemncane ngoba ukukhula kwami ngikhula nabantu vele abadadlana kimi. So bebabona impilo bengiphila ngisasemncane ukuthi lo uzongena entweni zobugebengu ngoba bengihamba nabantu wrong ngisasemncane ke teenager. So angipha lelo gama athi lo mfana mara unekhono unetalente ucula ingoma zabantu baphesheya ngathi uya actor wenza mara kunomoya omhwele umnyameni. So lo bhuti lo bekangibiza ngosigebengu ubhuti velapha angibiza ngosigebengu 7 kwaya athi hayi wena mfana munokhono
uyisigebengu esinokhono akumelanga ukuthi so lelo gama lelo ngabona into ey'mali lelo gama leli li-powerful lelo able G because like uyakhona ukuthi uthathe izinto mina I believe elifini kumele uhlanganise good and bad. You must know how to balance Sure. the good and bad. So lelo gama lelo lisho ukuthi ngiyakhona even though nginokhono even though abantu bangibukela engathi ngiskila mkhuba. Sure. Okay, no okusho ukuthi ke uye waqoqeka ngithola because yonke into mfethu singena kuyona mhlambe ngesizathu thizeni injalo ngiyangithola isizathu mase sifezekile uyaphuma entweni ngiyangithola okubi ukuthi ubambeke entweni especially embi so ake sikhulume ngontanga ulusha nje emphakathini esiphila kuwona iziphi mhlambe ingqinamba ongayizisho eziconfronta okanye iyouth ebhekene nazo. The second one. Second one. You can ungathatha noma yiphi. Alright. Noma yiphi. Ngani yakusitha kancane. Hayi ngibona right because okay. Yeah. Backing vocals wena futhi yimi ngento. Alright. Yonke into yimi. Okay. Okay, mase singena ngizoqala ke ngirecord. Ayifani yabona iyasho-ke le. Hey. Hello kunjani Busi bitso wami
Busi, most of my music, I just freestyle, I just go to the studio and just pour my heart out on the beat, Most of my songs, really, if I didn't plan or write it, I just freestyle and also rapping, yeah. It's most of my best thing, yeah. And also on reading, yeah, I mean, I do read a lot. I do have a mini library at home, so yeah. Incwadi vele books are my thing. Ngiyabonga Busiwe. Thank you. Hello, DK. Yeah, thank you for your question. Yeah, I mean, I'm not only just a artist or musician. I also have a 9 to 5 just ukuthi ngifunde this business. If I have a performance, if I have a studio, I have to pay yonke into. If I'm booked to go dance or do anything, I have to pay yonke into. I think everything comes after before imali, because I've seen a lot of untalented people baphumelela because they have imali. That's the main thing, imali. All right. And then how do you deal with pressure? Because ziningi izinto eziye zisibangela incindezi elifini ukuthi uyithola manje so une stress. Wena-ke, how do you contain yourself mawubhekene nesimo nje esikunikeza stress? As a umuntu sober person, I always tell people ukuthi you can't say ukuthi ubalekela etshwaleni or ema-drugsini ukuthi ukhiphe stress. You must be sober, be yourself. Ube uwe. If uyakhona ukufasta, if uyakhona ukuphahla nokukhuleka, do them. Yeah. Read a book, even though ngaba wedwa, read a book. If awumuntu othanda ukuphuma and stuff, ube nabantu, read a book. That will help your mind ukuthi iphume ezintweni eziningi. Yeah, and listening to omunye umculo ukuthi ngo-relaxa ingqondo yakho umuntu. Don't be afraid, it's out now. Go download it. Produced by K.